magari le battaglie. Io qua adesso vanno a fare che è un number brand. Magari le battaglie per operare. Allora tu di bomba da potere. Io le abbiamo una bottiglia pure con una simu. Come c'è una bottiglia con una bottiglia? Andare a ligare 3 siti a Ende. Di bomba. Fare che era banda, tu non sai, ma lei va a fare la città, come più buona quella. Kama wewe Ya. Balama hours man, siming step. Bathi izovela ngo-12 namhlanje. Ifirst verse campaign simbatha abatshali campaign. Sibukele nje mhlawumbe ngizibukisene ama-movie sizulise nje. Abantu otshala sebengayihotela utshwala bayiphuzela. Abafana nami bayidlela ijuice nje. Phona lesidlo chocolate siyilinde. Ukuthi after 12 ukazi uvele siyisuseke. Sifuna ukubona ngegolide ngikhuluma ngalo. Ngifuna ukubona ngegolide ngikhuluma ngalo. So le album le engikhiphile i-album yesithunzi yokubuyisa isithunzi sabantu akade babenza izinto isithunzi nje straight. Uma ufuna ukubona isithunzi thenga le album uyidlale bese kubuya isithunzi uthi manje uzozizwa nazo ubuyela isithunzi. Usathana akekho ulahlile westinki bathi usathana bamshaya ingqondo simshaya ingqondo usathana ulahlekile kekho ushonile usathana akekho straight. Laba kasathana nje ayisekho nje ufile simshaya ingqondo ewestinki. Ngiyanicela bafethu boom lash ikhish hey lash ikhish. Namhlanje konakele kakhulu ngaplace order lakho ke ngoba ukudla kuyaphela ngempela kuningi but kuyaphela. So ngo-12 uzobe sekuredi ukudla siphethe rice, siphethe beef, ukudla kune tasty, siphethe isigwaqanga, siphethe ikhonishi ehamba neklabishi leli blanket elilala elimbathayo lithi. Akumnandi kudla semakishini mafethu. Direct. Ikephi la babes? Ikephi la isemakishini. Live and direct emakishini. Thank you. Thank you Jack. Presentation itafula sothenga mhlawumbe ngelinye ilanga yabo. Kulungile. Sizosupporta nje mfethu. Sisekasi Ungafaka no. Ngoba bese ngivele ngifike isikhathi. But kodwa uMampitla ngathi ngesizulu ngathi uzophinde first sithenge enye i-take away. Ngiyayithanda le ndoda endala. Vele sesikhathi secorona ngasingathi ngiyafitha icorona usuthi. Uzolokhu umemenza kanje. Samurai ukudla. Maplate se-right. Khona inhloko, khona usu. Khona indambolo, khona ushayitini, khona isalad. Emakhishini, seku-right. Uhlanya lami kodwa kusami. Ka-B section. Nages. Obatshele bafana kuzo, batshele. Iplate lo sisterani khona inyama khona inhloko khona amasalad khona yonke into. Ngiyakwazi uku-edela uma ufuna ukuzothenga ngoba ngithanda ukuvula. Ngifike nokho ngingamanje igesi malivaliwe ngifike nokho ngiyavuleka ngizobeka i-content enkundla. Ngizodla ngizodla kahle yazi. Soqasha nabanye abakwazi ukusebenza ngobe khona. Ngizaneke right. Ibe right baba yini? Seku-right ukudla. Amaplate se-right content. Wena.